Owashiswa nge-acid uthi-ke uyacela ukuthi noma kube mtholele noma esezivuka nga-10 nje isigogwane. Sawubona kuphi nakuphi lakufunye khona lo mbukiso njengamanje. Ukubingelela yena mathendo acebisa into emzomqomo lamehla kabanye abaqomo lomali wazi. Ngena kwethu ngabe usuku lakho lokuqala lancotho nzokulungela. Press subscribe button, share uphinde comment. Ukhuluna konke uma usubscribe ayikho kamba usizothi ukuthi ube wena oqala uthona notification masikufaka le video. Hamba phambili ngenza kwethu okuyena owashiswa nge-acid otrenda kulamalanga ubhoti okuyena owashiswa intombi yakho ethandana nayo nge-acid. Uthi uyacela bakithi ukuthi atholelwe noma ngabe sezivuka ngo-10 isinanakazana bakithi nathi ukujabulisa ikhendla lapha lisavuka impela iyona nto futhi wathi noma ke ethelwa noma ke owathi bhekana ney'nkinga zonke wayivikela ukuthi ke igcine iphephile ngaphandle nje komusho kuchasa komntwana sekhaya ngiyazi sewujahe ukuthi singene kharaxa kule video yakhe ke lo mlisa eyichazela yena mathupha ukuthi ngempela usadinga ukuthi ube nomuntu wesifazane. Abantu bathi hey ingoba unesibindi, ingoba ungaboni ukuthi amantombazane ayingozi kangakanani empilweni yakho, ingoba ungaboni ukuthi ngempela lezi inkinga obhekana nazo ingoba kuyingenxa yentombazane. Kovinjwa yini ukuthi omunye aphinda kugile mangabe ke kuukuthi bekuukuthi lento iqondene nawe? Ngaphandle komusho isikhathi sakho asixhume hlalekene ke ivideo kabhuti. Ngiyathokoza ngizwa Ngaphila nje bhuti ngoba uNkulunkulu sakugcinile nje. Impilo isaqhubeka. Siyasibone. Uzizwa kanjani manje usicelebrate? angiyazi lempilo mina. Angiyazi lempilo bajaye sigela ngokuhamba kwesikhathi. Hayi solunga. Phela nibuye ningitholele nje noma yihliziyo ibuhlungu kodwa nibuye ningitholele nje uzobe sinqanda mathe. Phela ngisizwa phela ngishaka yakho indawo. Batshela khona kade kuze ukuthi sasebenza ithuluzi lakhe. Oya sebenza ithuluzi ufuna ukulaza akazoyibonela. Hayi ithuluzi ngalivikela kakhulu. Ayoni indoda ithuluzi manje ngasebenzi. Hayi kulungile. Yabo. Owezala mlalelo wami insizwe ikhuluma lapha nithi akuyona indoda ithuluzi mara ngasekho leyasebenza ufuna ukuyibonela akeze ezoyibonela. Enkandla kwethu ngaphandle komusho isikhathi sakhe ahlanga lapha kwi-comment section uyazi ukuthi sidinga udaba ngizwe ukuthi wena uluzwa kanjani noma ulibona kanjani lolo daba lalensizwa. Hlanga lapha kwi-comment section ungakhohlwa ukusubscribe, share uphinde comment. Kuna konke uma usubscribe ayikho kamba usizothi ube wena oqala uthona notification mase kufaka le video. Hamba phambili ngibambe kwi-video elandelayo. Danko.